Ngivumele ngani yakwethu ngithathe lethuba mhlambe ngihalalisele ugogo iAfrican National Congress ngevictory yayo lapha eWard 4 eMoy River besikhona siyama ground force omkhonto wesizwe siyogada umzila lapha wasiphunyula ezandleni mhlambe asibonge kakhulu kubantu abathe bavotela umkhonto ukukhomba ukuthi balibona iqiniso balazi nethuluze kuyilona lona ekufanele ngabe siyalisebenzisa ukusithatha lisise ngempela enkululekweni but ke asingawudlela umona ukhongolose ngokuthi usihlwithe okay noma uyigcine le award dlula ke lapho ke sila uma umkhonto wesizwe appointela abaholi akukho la thina njengama ground forces ake saba ne pushback khona noma sashaya amakhala ngobuholi esesinikwe bona into yokuqala leyo ngifuna ukukhuluma lokhu unapologetic ngikhulume ngokungahlonizi because abanye bethu ayikho into ethiza abayifunayo for personal mhlambe gain kwipolitiki sikhona and sisupport umkhonto because umkhonto siyawuthemba njenganothuluze elingasithatha sisenkululekweni phela lapho nje yabo and sikhona ngoba umkhonto siyawuthemba ukuthi wona ophethe iinterest yabantu base South Africa phela njengamanje kugcina lapha ayikho into esincengayo noma into esifisa mhlawumbe kuyizuza ngalokho ikona sizokwazi ukumela iqiniso nanoma yinini emkhondweni ikona ngingahaleli ukulida mina because uma so leader kufanele udefend nezinto eziyamaphutha because usungala yabo so uma singala and asikukhuluma lokhu ngokungahloniphi asikhuluma ngokungahloniphi siyabathanda bonke abaholi beMK sinalo futhi ithemba kubona kusukela ku president kuya ku SG ngithanda kakhulu SG kwehle njalo kuze kufike kwi province ngimthanda kakhulu ubaba umchunu kwehla njalo kuze kufike kubuholi be region nama sub region akekho umholi engine issue naye like personally but ngifuna ukusho lokho ukuthi one nganginganayo nganganalo ugqozo noma ngangafisa ukuthi umkhonto contest ama local election angidiniwe futhi ukuluza lapha ka Ward 4 no ngisho ngathi wasiwinile kumina ayikho into ekade yigain ekhulumisana nenhloso yokwakhiwa komkhonto ngisho ngathi wasiyawina amaward ngakusho lokho but besikhona ukusupporta ama campaign nama programs okwenza abantu babone ukuthi ilona liphi iqembu eliright ukuthi balivotele iissue yami ne leadership yomkhonto wesizwe izinto eziningi ezenza ukuthi umkhonto wesizwe uluze akuzona izinto ezi-external akugona ukuzimisela kwagogo noma ukuzimisela kwe-IFP noma ubungozi obusuka ngaphandle ubungozi obusuka kuthina noma emkhontweni ngaphakathi ikakhulukazi kwe-leadership and uma lento silokhu sibathethisa abantu abayikhulumayo hayi awukwazi ukuvela uyikhulume kwi-social media awukwazi kufanele ulandele i-protocol ningayisebenzisi i-protocol ukuvimba izinto noma i-constructive criticism because nogogo ufe kanjalo nogogo ufe ngalento ye-discipline comrades noma kubonakala kuyana ka discipline and lezi zinto uma zilokho ziqhubeka zenzeka zizoze zivule isikhala esikhulu esizokwenza sibe nenkinga enkulu esingazokwazi ukuyixazulula angi-understand ukuthi yini ehlula ubuholi be-province ukuthi buye eMoy River koxazulula inkinga ebiyazi ukuthi khona obungezwanga izolo uma ubuholi buseThekwini sinenkinga eRichmond iyiphi lenkinga engaka ukudilika la kuze kudlule 2 weeks leyo nkinga ingaxazulekile inkinga ekade ingaxazuleka overnight uma ngathi ubuholi beprovince budilikile bafika bayilungisa kusukela ekuluzeni kweWard 2 lapha eSweetwater cabanga ukuthi kwi-sub region yaseMsunduzi kunenkinga lapha ezakhulunywa kusanesikhathi kwalindela ubuholi beprovince ukuthi buzozilungisa mhlambe kwaphela 3 weeks bungafiki yini inkinga ukusuka eThekwini uze Maritzburg yini le engaka upetrol imali ya petrol mhlambe umkhonto onganayo noma imoto now uma uzoze kuphanisheke inhlangano noma kwakheke lesithombe sokuthi thina sama losers ngenxa yephutha lokuthi ubuholi buhluleke ukudilika nje kufike buxazulula inkinga ekade yabakhona esathi masikhuluma ngayo kuba ngazuthi siyona uma siyikhuluma nifuna siyikhulume phi manje yabo angi-understand mina ukuthi yini ehlula ubaba uWillis Mchunu ukudumisa imoto ekseni aye eMoy River afike alungisa inkinga esinenyanga ikhona kusukela kule yankinga ya Reggie Ngcobo nenkinga zogcina yabo hayi bot sure
kusukela kule yankinga ya Reggie Ngcobo noCebile Zuma eMoses Mabhida ayikazi ilungiseke and angeke ukwazi kuyirobha. Uma ufuna ukwenza ngazi ukuthi uyayirobha kufana nokuba sengazi ukuthi uthatha iside and leyo nto yoloko isukele njalo. Thina ke sihlala nama Ground Force siyakwa ulida kanjani ungawazi ama dynamics alawo leader khona because leyanto siyalalela ama voice notes siyaxoxa nabantu abakhona emawadini siyazi ukuthi kwenzakalani and sithuli ngoba asikwazi ukukhuluma yonke into ku social media sizoyikhuluma phi uma ubuholi buvikelana kusukela phezulu kuze kuzofika phansi mase kube protocol akwazi ukukhuluma kanjalo iyona into yabulala ukhongolose ukuthi abafuni ukutshenwa yabo angikhathazekile ngokuluza iwadi leyanto ayisenzi lutho ayisusilutho kumkhondo noma kuthiwa siyiwinile bengeke iede lutho futhi into esifunayo njengomkhondo ukushintsha iconstitution noma singawina wonke ama local election kobe ngingasho lutho ekubuyiseleni izinto zabantu nomhlaba ezandleni zabantu but kubalekile ukuthi uma sesisesathi siya contest siyisethe leyo president asikabanika abantu isithombe sokuba ama losers ika kunconto sihlulwa iANC noma sihlulwe iIFP ngoba yona iyacampaigna noma ngoba kunezinto eziyinki azikho izinto eziyinkinga ileadership ebudedengu iyahluleka ukuxazulula inkinga ezazi ukuthi zikhona. Mina eThekwini ngaya kawu bengiseMoyi River angifandi anginikwa imuntu imali bengiseMoyi River nje kwi personal capacity yami ngingaphinda futhi namhlanje ngingaya futhi eThekwini ngingaphinda kathathu yini le yenza ukuthi ubuholi buhlulu kusuka eThekwini kuzolungisa inkinga eseMoses Mabhida eyaziwayo ukuthi khona noma nisaba abusho phela ubuholi uma nisaba ukutshena abangani benu ukuthi ba wrong nibalungise enisitshene thina uma umkhonto kuyinto ehamba ngabangani noma ne apho asikazi sizitshene ukuthi kanti ne apho intana ngabangani noma ngokusabana uma kuyinto yini kanjalo sikhipheni phela thina kuyona yabo asifuni ukuba sentweni asinankinga thina ngokulide uZuma asinankinga futhi ukulide ubuholo obukhona yeah but abusilide kahle uma kukhona umuntu onephutha akunganqene ukudilika kuzosho ukuthi iphutha lana silungisa sidlule asihlulwe fele uma ngithi asihlulwe fele ngisho ukuthi asikwenze konke okusemandleni ethu mase kuba ukuthi siyahluleka asingahlulwa yithina phela thina sifana nabantu abazigwaza ngowethu umkhondo njengamanje lo mkhonto kade siwuphethe sesulolile okugwaza abanye abantu sizozigwaza ngawo sizodliwa upoison wethu njengane ANC asiphume lapho. Mina ngiunderstand ukuthi ubuholi bubhizi ngalondle uma kanti ayave kubuholi beMK yobukhona ukuzolungisa inkinga zeMK pho uma kunjalo liphela kanjani isonto kunenkinga ekhona eMoses Mabhida ngisho kuthiwa kunational yini ehlulo ukuthi ubamba iflight izokushiya eMoses Mabhida uyilungise lonto uhambe seyilungile ukuze sihlulwe nathi sigculisekile asigculisekile thina njalo uma solusa siluza because kunabantu abasatshwayo ukutshena ukuthi ba wrong yabo ileadership yethu ihlulwe nje iprogram encane nje iprogram and uma sisezikhuluma ngazo ukuthi kunento asihalele lutho mhlambe kubalele sinitshele asifuni lutho asifuni ukulida sifuna ukulidwa ayinina but silideni kahle phela musani kusilida sakuthi manje seniya abaphathi bethu no thina sabantu sinivotela ngoba sithemba ukuthi niphethe interest yethu ekabani kanina le interest eniphethe uma nihlulo ukuxazulula inkinga uma uzoba nama excuses ngokuthi wena usuki uhambe 40 kilometers sitsheneni phela sinifakile petrol uma ukuthi kushoda wona sitsheneni sizonilanda ngezikorokoro zethu uma ngempela kanti inkinga itransport yabo le nkinga ekade seward 4 nisho uma nifuna sizikhuluma izinto la le nkinga eseward 4 kade sayazi lelapha eMoyi River kade sayazi isuka kudala yes i-data back ngesikhathi sorange nesikhathi socebe siyayazi uma ke wena uhola anginandaba kuyiphi level ngisho kuthiwa provincial level yindaba ungayazi le yankinga lapha eWard 4 lesi ziyasikhosta iward namhlanje awuyazi kanti kukhulunywa uma kukhulunywa usukuphi kanti laba ke kufanele bakuripotelani into esenzeke Ward 2 eRichmond akuyona into esoyi apply kona wonke ama ward masizitshena ukuthi ama dynamics awafani yabo thina zaba nenhlanhla ukuthi usinikelo abejinwe nekuthandeni umkhondo uma kwenzeke ngendlela ekwenzeke ngayo angafuni ukuphanisha inhlangano ngalokho but ama dynamics ala naseMoyi River afani akusona istrategy ongasebenzisana khona ikona kumele kulide abantu abafamila nama dynamics aleyo ndawo musana ukuyenza lento.